Ayike nale phasela lam eke sibone ukuthi linani liyasinda ke namhlanje alibambeki masinyane kodwa ke silibone ukuthi yini ephakathi la. Ake sibone ke namhlanje ukuthi sithola ini phakathi la. Okay. Abahlala eceleni laba asibadingi. Okay. Wow. I-LOC le. Iyaklina i-LOC, iyaklina yenziwe ngama-plants, plant-based futhi organic. It's very good ngisho umntwana ekhasa eyintuthwaneni kuningi okwenziwa i-LOC. Ngicela ukuyibeka la eceleni i-LOC. All right. Wow. Nangu rhodiola. Rhodiola siyamsebenzisa kakhulu uma uzokwenza umsebenzi, ngabe waphandle, ngabe uzohlala kwikhompyutha, umsebenzi nje uzokwenza ukuthi uconcentrate ingqondo mekhathala, ukwazi ukuqhubeka nokusebenza noma kuyiwe enkonzweni zama-weekend ezinde, nangu urhodiola. Okay, asimbeke la eceleni urhodiola. Wow. Lapha ke sithola i-scrub bud sethu. Nasi i-scrub bud sethu. Scrub bud sethu siwu-4. Siyasazi kakhulu njengoba siwu-4 la phakathi nasi ke. So siyawuhlala u2 years plus njengoba siwu-4. Sisodwa isithatha u6 months plus. Right, mase siwu-4 ke u2 years plus. Ungasithengi istiluli ke usebenzisa i-scrub bud. Asirasti, asinandaba ukuthi usibeke endaweni eyomile, cha, noma emanzi, cha. Musithatha nje asikwebhe ibhodwe. Right? Yini lena enye ekhona esinda kangaka? Wow. I-toothpaste le 151 mils. Eyesibili lena 151 mils. All right. Eyesithathu le 151 mils. Right, bese kuba the traveling one. Mase travelwa ke nangu ke u37 mils we-toothpaste and ulasta long ngoba usebenzisa nje engange peanut size or pea size. Right, these two ayike siyawasha ke la asisidingi i-stay soft masebenzisa this liquid detergent and awuvela ufake noma kanjani but la in the lid uyakwazi ukuthi ukale la ukuthi i-washing yakho inamanzi angakanani, then uyatshelwa ke la ezivalweni. Right? Okugcina futhi lo ayike iwu2 ke i-liquid detergent yethu. Yiwo ke lama product afike namhlanje ngaze ngajabula, ngaze ngaba happy. But ngizobuyela la kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.